Ashayisana ngamakhanda amalungu omphakathi wasebasamlilo oLundi kulandela isigameko sokubulawa kwamalungu omndeni wakwaMayisa amahlanu ngoMgqibelo ezintathakusa. Kube ukuthi umnumzane eMandlenkosi Mayisa oneminyaka 63, unkosazane Gebisile Mayisa oneminyaka 63 namadodakazi abamathathu, unkosazane Phemile Mayisa oneminyaka 36, unkosazane Bongatheni Mayisa oneminyaka 34, unkosazane Phindile Mayisa oneminyaka 29, abangothisha esikoleni esisendaweni bahlasele babulawa ngabantu abangaziwa. Ngokuthola kwephephandaba iLanga, sekuyinsakavukela umcelo wesidabu ukugobhoza kwegazi kulesi sigodi. Ukubulawa kwalomndeni kushiya abaningi bekhungathekile njengoba-ke abasondele nawo bengazi ukuthi-ke noma-ke bengazi ukuthi ukuhlasela kwawo kuqondane nawo ngqo noma-ke kuhambisana nesimo esikhona nje endaweni sokusoconga kwabantu. Ngokomthombo leli phephandaba kuzwakala ukuqhuma kwesibhamu ngoMgqibelo esidathakusa kwabe sekuvela ukuthi kukhona-ke kukhona abebehlasela kulo mndeni. Kuthiwa-ke abane bashonele khona endaweni yesigameko, owesihlanu-ke washonela endleleni ebheke esibhedlela. Sikhungathekile-ke siwumphakathi kasazi ukuthi-ke kwenzakalani. Ukubulawa kwamalungu omndeni wakwaMayisa kusidida kakhulu ngoba-ke vele kunezimpi-ke zokubulala nokubulawa kwabantu okukhona-ke endaweni yakithi, kodwa-ke okwabo kasazi-ke noma kuyahambisana yini nalezi zimpi ezikhona njengamanje, kusho-ke umthombo. Uma-ke izakhamuzi zilanda-ke zithi noma-ke ngenyanga edlule kubulawa amalungu omphakathi amane ngosuku olulodwa. Emva kwalokho kuphinde-ke kwaba-ke nozinzo njengoba-ke kukhona ngisho abashiya-ke imizi yabo beyocasha ezihlotsheni. Nawo-ke leyo mpi kayaziwa umnyombo wayo njengoba-ke sekubulewe nenduna engaphansi-ke kobukhosi bakwaMlaba. Ngomhla ka-14 kuFebhuwari kubulawa abantu abane noma-ke okungumnumzane Sibusiso Mbatha, umnumzane Hlomane Zuma obeyinduna nomnumzane Mataba Mbatha, nowesilisa wakwaBiyela obengunogada esikoleni samabanga aphansi ekujuleni.